Nina bese yilo nina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngemeva ngiyanibingelela ngithi sanibonani. Phela bawethu uphakela umthakathi useveza amafayili ephoyisa laphana eThekwini elenza umkhonyovi okanye ligele imikhuba ngokuthi liqoqa ama-protection fee emaphareni kanjalo nama-foreigners abantu bangaphandle ukuba badayisa ama-drugs. Awulalele. Kunephoyisa eliwukolonel lakwa-Metro elithatha i-protection fee kumakwerekwere la. Liyabulala futhi lelo phoyisa lelo. Liyazazi njengoba ngikhuluma liyazazi. Kunephoyisa la eThekwini njengoba ngikhuluma namhlanje kumhla ka7 December 2025. Kunephoyisa njengoba kiwa Khisimusi elizolala no1 million. Ngikulo December lithatha imali la ngoba nibona amakwerekwere esigoloze lesishanga ngopende kanje. Kunephoyisa la kwamasipala eliwukolonel elithatha i-protection fee. Lithatha imoto kamasipala eregister umasipala liyishintshe lifaka inumber plate yalo. Kodwa imoto kamasipala bese lihambe lithatha ama-protection fee la. Sesiyayazi leyo moto, siyalazi lelo phoyisa, sicela liyeke leyo nto leyo ngoba siyalazi. Futhi ngizolikhipha igama lalo kini, ngenzela ukuthi imali ngibulala, nihlale nilazi nini. Ngoba bayabulala phela. Yeah, ngeke ngenze lutho kimi nazi insizwa zo8, ngizele 8 weinsizwa mina. 8 wonke weinsizwa, ngeke wenze lutho noma ungangibulala uyanya nje. 8 weinsizwa nabo bayazi. Ngikhuluma ngabantu abaziyo mina. Abazi abangasale bebheka umuzi ngoba ngingekho nje. Naba bangawubheka nje uphile, babheke ngisho nina.